Umjikjelwa ubezethemba futhi ezazi ukuthi ungubani. Bungeke ukwazi ukumnqanda ngoba kukho konke akwenzayo ubengazingabazi. Ake sibuke ukuthi lo moya umsebenzele kanjani umfoka Ngubane endimeni yezomculo. Umjikjelwa ukhulele eMabomvini eMvoti kwaJikijiki, kodwa usheshe wakhuphukela eGoli ngo-1997 la afunde khona i-high school. Ngalokho ukwazile ukubamba indlela yokuphila kwasemakhaya aphinde abambe neyasedolobheni. Njengomuntu okhule elandela umahawukela, kwathi noma sekudlange uMgqumeni waba naso isifiso sokuthi ngelinye ilanga asebenze naye. Ngonyaka ka-2001 kwakune-event eJabulane. Umjikjelwa kuthe mayezwa ukuthi kuzobe kunamatshitshi amhlophe, wathi cha, shuthi ibhova liyobe likhona, wabe esephikelela khona ngenhloso yokuyozethula. Kuthe ngempela mayebona ibhova waphuthuma kulo, wafike wazethula washo ukuthi uyafisa ukusebenza nalo. Lamkhomba kubaba uQondani Mthethwa owayeseduze lathi nangu ubaba obhekelele lezo zinto. Babe sebenikana izinamba zamafoni. Wathi ngicela ukuthi wathathe kulo baba. Kusho ukuthi ngangakamazi uQondani ngaleso sikhathi. KwakuQondani wayesethi wathatha kulo baba, wayesenginikeza uQondani amafoni kaMgqumeni ngase ngithatha nawakhe. Saxhumana ke nayo ngaleso sikhathi usahlala eThembisa. Leso sibindi sokuqonda ngqo samsebenzela umfoka Ngubane ngoba akuphelanga sikhathi nangu ubaba uMthethwa esefona ethi alisondele icalaha eThembisa laba berehesa khona. Ngaleso sikhathi ke ithimba elihamba noMgqumeni belingakandi ngoba icalaha umuntu elamficese khona kwaba umtshengiseni. Kwathi uma engena umjikjelwa akafikanga nje wajabulela ukuba seduze noMgqumeni, kodwa ukhombise okukhulu ukukhuthala nokuthanda umsebenzi. Uma kuhamba umuhle icalaha lazihlupha ngokufunda ngoba umtshengiseni ubehlala nalo phansi alifundise ukubheka indlela yesibili. Ngempela umjikjelwa ugcine esebaluleke kakhulu ngoba uma uMgqumeni eyoperforma live bese kubheka yena umjikjelwa eyibambe noNdimande. Kuhambe kwafika lapho umtshengiseni eshiya indlunkulu eyoqala iqembu Amageza Amahle. Isikhala sikaGcwensa besisikhulu kakhulu ngoba nguye umuntu obeqonda ngokugcwele indlela uMgqumeni asebenza ngayo futhi nemoya yabo ixhumana kahle. Kodwa ngenhlahla ngaleso sikhathi ubese khona vele umuntu ongangena kuleso sikhala. Lowo ke bekungumjikjelwa. Ube esethola ithuba lokungena e-studio ayobheka kanye noMgqumeni. Ku-album yamagcokama eyaphuma ngo-2004 ethi Sawubona, wazwakala ebheka ngendlela yesibili. Kanti ubecula naseqenjini yamalanda amhlophe. Ku-album yabakwethu ngo-2006 ethi Ama-Fong-Kong wacula futhi nakhona. Kuwo onke lama-album ubesuke ebheka. Noma-ke ngokuhamba kwesikhathi uMgqumeni ugcine eseyibambela kuma-backings. Ngonyaka ka-2005 uMgqumeni uvule iqembu iThwasa Lami ngenhloso yokuveza abaculi asebephuma esandleni sakhe. Lapho-ke umjikjelwa wathola ithuba lokulida ingoma okokuqala beno-DSD. Abantu abaningi bese bemazi umjikjelwa ngalesikhathi, kwazise nakukhava i-album yabakwethu ubevela. Ngo-2007 kwakunezinkinga ezadala ukuthi kuvunyelwane ngokuthi iqembu abakwethu ngeke likhiphe ngalonyaka. Umjikjelwa wabe esebona kuyithuba elihle leli lokuthi angakwazi ukucula eyedwa ezimele. Wabe esetshela uMgqumeni ngalesifiso sakhe sokukhipha i-album.
Wathi-ke uMgqumeni kulungile ayenze ayilethe kuye ayizwe. Lenza kanjalo ngempela ichalaha. Noma uMgqumeni wayegculisekile ngengoma yechalaha, kodwa kwathi mayemcelela ukuthi ikhampani iy'ngane zoma imsayine, yakhombisa ukumngabaza. Kungenzeka babexwaya indlela acula ngayo ngoba ibingajwayelekile. Waqhubeka uMgqumeni wazama kwamanye amakhampani waze wafika kwenye okuthiwa yi-NTP Music, lapho abamfuna khona incwadi. Lala laphetha ibhova kwencwadi lisho nokuthi sekuyoba sengathi liyabadayisela kanti alimthengisi kuphela lifuna bemsize kulomsebenzi wakhe. uMgqumeni ubematasa kakhulu naye ngomsebenzi wakhe. Wathi mayebona isikhathi engasenaso waseyetshela uMjikitshelwa ukuthi akabe zama naye ukuthola ikhampani. Waqhubeka-ke uMjikitshelwa ehamba ecinga waze wathola i-Amon Music eyakwazi ukuthi imsayine. Ngempela ngonyaka ka-2009 ngoGudi uMjikitshelwa wakhipha i-albhamu yakhe yokuqala ethi Sihlupheke Sonke. Isinqumo sokuphuma ngaphansi kukaMgqumeni sakhombisa ukuba nesibindi ngoba ngaleso sikhathi uMgqumeni noMtshengzeni babevimbanisile kumaskandi. Kodwa ukuzethemba kukaMjikitshelwa kwamsebenzela ngoba i-albhamu yakhe yokuqala yakwazi ukudayisa ngaphezu kuka-10,000 copies nokungesiyo neze into encane. Kusuka kuleyo albhamu-ke akabange savinjwa phela umfoka Ngubane, emculweni besebezwa ngaye. Le ndoda ikhono layo liyisebenzele kodwa ukuhambe phambili kakhulu indlela abezethemba ngayo. Ngisho ekhuluma ubumuzwa ukuthi akukho ukungabaza futhi inselelo engayesabi. Ubengamane azethembe ngokungekho kodwa ubezinika isikhathi afunde izinto kwabanye abantu. Kuningi esingakufunda ngempilo yale ndoda nangendlela ebiyenza ngakhona izinto. Hhayi-ke, ake ngiyibambe khona la. Bengithi angisike nje elijikayo. Ngiyaphela lapho. Uma ngabe-ke uyithokozelile le video ungakhohlwa ukucindezela usubscribe ukuze uzothola ezinye iy'ndaba ey'phathelene nomaskandi.